Ngoba usuthe umithi-ke. Mina into engifakela iy'nkinga ngiyithandi. Kanti vele nengane angithandi ukondla iy'ngane zabantu. Nengane into vele bengingayifuni vele ukuthi ngize ngibe nayo. Ngenzile favor-ke mfana wami. Ungafuni ngibe isicefe empilweni yakho. Angizizwe ngithini ngoba ngizokulandela impilo yakho yonke mfana. Ngizokulandela impilo yakho yonke. Uma ungafuni ukwenza into engikutshelwa njengamanje. Njengamanje ngiyakutshela mina ukuthi ihlukana noSinenhlanhla. Uphume ke. Hayi. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Line TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest izowashelile today, it means ikhona lento entsha asejike wayibona ngophesini wakhe akade be-right naye kwezothando, and njengoba la uzele kona lokho ukuthi azoyilandelela, azi ukuthi sithini isimo noma azikhethelele noma uyahlala noma uyahamba. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi ukuthi kanti kwenzakalani. Sabona kunjani? Ngiyamdedewethu. Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nawe. Ubhuti wami Sibongo? Igama lami ngu-Andile Kunene. Andile Kunene? Kunene. Oh, okay. Okay, ubuya kuphi ukuhlala? Ngidabuka oLundu Limahlikihli, kodwa-ke ngila kwaMashu. Okay. Ufike nini la kaMashu? Kamashu mhlawumbe ngineminyaka emithathu ngifikile. Ngokwesikolo? Umsebenzi engiwenzayo, ngisebenza esibhedlela. Okay. So ngicela ungichazele kabanzi-ke la uqala uhlangana khona nomuntu wakho, bekumuphi unyaka? Mhlawumbe ngabe umuntu wakho usuka naye uLundi lo noma umuntu omthole nje la kwaMashu? Sisuka kude kakhulu nalo ntokazi. Ngingasho nje ukuthi njengamanje usefana njengoduso kumina. Okay. Ekuhlanganeni kwethu sahlangana ngingeyilutho. Sase saba nozwana olukhulu, saba nobumbano. Ngiqala nje ukuthandana naye ngingenalutho. Uyimuntu okazi ukuthi angiprovide, umuntu okazi ukuthi ngenzele yonke into. So ngingasho nje ukuthi dadewethu ngibuhlungu kakhulu ukuthi sokukhona izinto azenzayo ezifana nalezi. Ingakho ngwazile ukuthi ngixhumane nawe dadewethu ukuthi ngikwazi ukuthola ukuthi kungani enza lokho. Ngithola ukuthi futhi ubalela ibhobhodlwane asengcola naye. Beniphathana kanjani sandaqala i-relationship yenu? Relationship yethu ibihamba kahle. Nakho-ke dadewethu esikhulelwe. So njengoba esikhulelwe dadewethu yena akazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi usekhulelwe ngoba mina ngaya ekhaya. Umkhulu washo ukuthi kunembiza ezokwazi ukuthi anginikeze yona. Le mbiza le yizokwazi ukuthi ngimshaye phela. Okay. Ngishaye iqanda. Manje ke dadewethu uyangifihlela dadewethu ukuthi ukhulelwe, akazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi usekhulelwa yena. Manje mase ngibona dadewethu ukuthi usiyakhulelwa, sokukhona lento le kuthiwa i-distance dadewethu. Uyangaliswa dadewethu. Oh, okay. Akasakhona ukwazi ukuthi abe connected nami, akasazwani nje nami. Nixabana kakhulu? Dadewethu sisixabana kakhulu. Ungabi khona lutho olwenzakalayo. Ungabi khona umuntu okwazi ukuthi azehlise. Noma ukuthi singazehlisa dadewethu akakhona ukwazi ukuthi ayehle. Manje umkhulu njengoba ekunikeza imbiza, igaywe nguye noma imbiza nje naye kade eyithengele yona nje? Imbiza dadewethu ukuthi ufuna umuntu wakho akwazi ukuthi akhulelwe, iphume phela ingane. Ngoba kade sasizama kodwa akabambi. Ngase ngashona ekhaya dadewethu ngabona ukuthi hayi no, uzomele phela nami ngikwazi ukuthi ngibambe imali nayi nonyaka siyahamba. Ngizama ukucheck ukuthi umkhulu uyinyanga. Dadewethu ngisala ukuthi uzwana nazo izinyanga. Oh, uzwana nazo, hayi ngoba lakhe eyinyanga yena. Mana-ke phela baningi abantu ongenzeka ukuthi bazoyibukela le video le uthola ukuthi mhlambe bayahluleka noma abakabusiseki ngabantwana and bajahile. So ungakwazi ukunikeza inamba kamkhulu wakho angixhumanise nabangani bakhe? Hayi manje off camera. Ngajabula kakhulu lokho dadewethu. Okay, hayi ngiyabonga kakhulu. So-ke manje lento le iqala usekhulelwe and akakakutsheli, useyazi noma ubengakazi kwaye naye ukuthi ukhulelwe? Ekuboneni kwami mina dadewethu, ngibonile dadewethu ukuthi yabona ke thina ke amaZulu siyakwazi ukuthi umuntu osifazane dadewethu mewukuthi usekhulelwe, usebambile, siba namaphupho thina kaZulu ukuthi okay naku sikuphahleka amaqanda manje. Ngibe namanzi ukuphupha amanzi ayiziba cwebile. Lapho ke dadewethu ke mina izami ingane ngakwazi ukuyiphupha ukuthi hayi sengibambile la. Oh, bengasuye umntwana wokuqala lo? Akusiyo umntwana wokuqala. Oh, okay. So-ke ibikuphatha kanjani lento ukuthi nigejane lapho wena usajabulela ukuthi nangumntwana uyeza because vele bokade uhlosile ukuthi ube nomntwana naye? So ubuphatheke kanjani ngokugejana kwenu?
Angeke ngasho nje ngasho ukuthi inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngoba uyikho konke kimi. Yes. Umuntu osifazane ngifisa ukuthi ngiqede yonke impilo yami naye. Ngichithise isikhathi sonke nempilo yami yonke naye. Bese nihlala ndawonye? Sihlala ndawonye dadewethu. Okay. So ubambeni noma uboneni noma uzweni noma usoleni kwenzakalani? Akusafani njengasekuqaleni. Okay. Usunokwenza izinto engayiqonda manje. Usenokuhamba buye late dadewethu. Ifoni yakhe dadewethu mekuthi uyiphethe le foni umakhalekhukhwini wakhe. Akakhona dadewethu ukuthi ngisondele kuwona lo makhalekhukhwini. Uyawufihla? Usiyawufihla umakhalekhukhwini. Okay. Sure. Mhlambe uke waba nesineke sokuhlala naye phansi njengophesini wakho umchazela ukuthi angithandi ke lento ukuthi ifoni usuyayifihla manje wena. Ufihlelani kwenzakalani kanti? Hawu dadewethu, akukho engakuzamanga mina. Ngizamile ukuthi ngikhulume naye dadewethu ukuthi kwenzakalani manje ngithi ngizama ukuthola phela ukuthi mhlawumbe ikephi inkinga kimi. Yes. Kodwa akakwazanga ukuthi akwazi ukuthi abe nesineke kimi. Ngithi ngizama ukukhuluma naye kwanhlanga sibukana nomoya. Una how many months ngiyaxolisa ukubuza ngazi ukuthi ayibuza into kanjani but ngizama ukucheck ukuthi isise siyabonakala masibonakala na. Ngikhuluma nje iqiniso dadewethu mhlawumbe usenenyanga manje. Akazi ukuthi ngiyazi ukuthi ukhulele. Oh, okay. Sure. So ke wasubamba kanjani inamba yamjida thizeni uyithole kanjani uwenzeni? Utshotshile mhlawumbe ifoni yakhe wabheka ukuthi ubani lo sebhizi naye noma wenze njani? Asi dadewethu mesikhuluma kahle yabona dadewethu u-social media inkundla zokuxhumana. Ubona yonke into. Shothi le ngibhobhodla le dadewethu ngathi bebekhiphela. Okay. Manje mengithi dadewethu ngiyaskrolla lapha ku social media yabo. Ngiyabona dadewethu ukuthi bebekhiphile kumnandi kunjeyaya. Ubani opostile? Umfana phela dadewethu. Oh, okay. Yena lokhu nje angazi mina. Ngiyabona ngala dadewethu ukuthi hayi no umuntu wami phela lo nkutuso yami. Mengithi ngiyabona libhobhozo la ngase ngabona ndawo. So ivele yathushuka nje kwi-FYP yakho. Okay, mhlambe ngcono ngithi kwi-timeline tontona ngoba ngazi ngibona ku-Facebook noma ku-TikTok. TikTok dadewethu. Oh, TikTok. Njalo. So wam inbox yakhe wacela number yakhe noma ukhulumile nje naye ku-inbox ka-TikTok. Dadewethu ngifuna ukuthi ngize ngihlangane lo mfana ngoba ngiyazi dadewethu ukuthi ngokushaya lokho ngiqede dadewethu ngithi ukuthi ngidini. Kodwa manje dadewethu ngibonile ukuthi hayi ngoba ngisebenza kulo msebenzi lo under government angidingi izithupha zami ukuthi. Yes. Kodwa ingakho dadewethu ukuthi ngoba nina nikhona lezi zinto zethu inkulumo zokuxhumana ngifuna usizo kuwe dadewethu ukuthi ngimthole libhobhodle ngikwazi ukuthi ngikhuluma ukuthi sihlukanele nentokazi yami. Ngithi ngivele ngimlande ke angazi uma kulungeleni ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Kulate manje dadewethu. Ngasilandeleni. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo silubiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile usashoyine and nethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo yethu ngendlela esingafisa ukuthi simbuze ngakhona. So ke asike sizwe ukuthi ngihabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sonjani. Ngiyaphila wena? Hayi ngiyaphila. Ubhuti obasibona? Oh asibisi ubhuti. Oh usibisi. Ubuya kuphi? Ubuya kuphi? Ngiphuma le kaNongoma kaNkomozi ngepolish kodwa ngokuhlala ngihlala la kwaMasho. Oh okay. Ubhuti lo usecela inqomo yamazi? Hayi ubhuti angimazi. All right. So if uzwa ngithi igama lohlelo obizwa kulona lithi umfuna nomuntu wami yini ezayo emqondweni wakho? Into efika njengamanje emqondweni wami ngifikele ukuthi ngisadinga incazelo ngoba angako understand kahle kahle ukuthi yini mina ngiyizele la. Okay. Nango kubhuti obhalile kuhlelo ngesimanga sokuthi ayikho right kubudlelwane bakhe ngenxa yakho. So ngicela umuphe nje isikhathi umlaleli usufisa ukuthini kwena. Hayi ngakhuluma. Musu actor wena. Musa nje ukuthi loku act. Awuhlala udabeni. Umfunani umuntu wami? Mabhuti uma uthi umuntu wakho angi-understand. Yona she's boy. Anginasikhathi sakho mina ngeke ngithini. Mina njengamanje ngifuna ukuthi ungenze lento eyodwa. Angeke ngithini. Ngaze ngikushayela ikhanda lakho ungaze ngikushaye. Ngifuna ukuthi uhlukane nomuntu wami. Ngeke ngithini. Phuma nje again. Unomuntu wena. Okay. Usuloku uzenza isilimo. Ngeke ngithini. Wena ngiyakubona lapha inkulumo zokuxhumana. Ubhizi nomuntu wami, ubhizi ukhwela umfazi wami.
Hey bo, uyaqhubeka unomuntu wena ubalo umuntu wakho umthathapha umuntu lo nomuntu wamenza la emhlabeni Sinenhlanhla. wathi wakho. Umuntu wami. Ingoduso yami Sinenhlanhla. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi shuthi umuntu wethu ke. Ngoba nami umuntu wami. Lalela la wena. Lalela la wena. Lalela la wena. Ngizokushaya mina mfana wami. Uphinde ubize nomuntu omthembile phela kushaya naye ngasuthi ngithini? Hlwana nomuntu wami. Umthetho wakho uyashayana vele. Hlwana nomuntu wami. Umthetho wakho uyawulwela vele. Ulwela abantu besifazane Phuma umthetho wakho. kumuntu wami. Ungazi ubona into angazi wayibona. Angizwa ngithini? Lelela ke bhuti mhlawumbe ngikutshela into ongazi. Yabona mina lo Hlasi. Angitshelwa mina ukuthi ngiyenzeni. Mina nguHlasi ngobhovu ngane ngomlombovu. Ngeke ungitshele ngiyoqala futhi manje nawe. Engazokuhlanyisa mina. Hey! Yewona mfana. Uzuyithakazela. Uyithakazela. Uwazi kahle ukhona umfazi wami. Hey uhlanyisa mina mfana. Phuma kumuntu wami. Ungazi ubone into angazi wayibona. Ngizokwenza isilo senguba mina ngaso ngithini. Ngokushaya mina mfana impilo ukuthi umuntu omthembile phela ngishaya naye. Phuma kumuntu wami. Phuma kumuntu wami. Ngesihle. Oh, what if yena akafuna ukuphuma kumina? Nami ngifuna ukuphuma kuyena. Wena uzokwenzani ngalokho? Sinengane naye. Musu kuhamba ubhekisa imindeni yabantu. Mina nayo umuntu sesinengane naye. Phuma kubudlelwana bethu. Uhamba lokho ke mina bengingakwazi futhi ngiyaqala ukuzwa ngawo. Naye futhi lo Sinenhlanhla bengakazi angitshele leyo nto. Akakutshelanga ukuthi. Hawu akazi angitshela. Akakutshelanga ukuthi umithi. Imithi. Umithi ingane yami Sinenhlanhla. Usamncane kabi mfana wami. Hamba uzobona ukuthi uthola ubani eminyango. Uphume kumshado wakhe. Ngoba usuthi umithi ke. Mina into engifayile inkinga ngiyithandi. Kanti vele nengane angithandi ukondla ingane zabantu. Nengane into vele bengingayifuni vele ukuthi ngize ngibe nayo. Ngenzile favor ke mfana wami. Ungafuni ngibe isicefe empilweni yakho. Angizisi ngithini. Ngoba ngizokulandela impilo yakho yonke mfana. Ngizokulandela impilo yakho yonke. Ungafuni ukwenza into engikutshelwa njengamanje. Njengamanje ngiyakutshela mina ukuthi ihlukana noSinenhlanhla. Uphume ke. Hayi. Ngoba sosho njalo ukuthi ninengane. Ngizomyeka uSinenhlanhla. Nami vele nginawo umuntu wami. Hawu. Engiserious naye. uSinenhlanhla nje bewukuthi nje ngishaye ngidlule. Nawe uyangibona nawe. Akwazi ukuthi ngingabambelela kumuntu Uyajwayela. Ngiconsana nje. Yazi uyajwayela wena. Nawe uzona shipho uyajwayela wena. Yini ufuna Phuma kumina? kuSinenhlanhla. Yini ufuna kumina? Ufuna ukuthi ngiphume kuSinenhlanhla? Ufuna into eyodwa kuwena mina njengamanje. Ukuthi uphume kuSinenhlanhla. Ngizophuma ke. Phela impilo yami naye. Ngizophuma kuSinenhlanhla. Nami ngizoqhubeka nempilo yami. Qhubeke nomuntu wakho nikhulisa ingane yenu kamnandi. Ngifuna ingane mina bengifuna ukushaya ngidlule sengikutholile bengifuna. Yamusa dadewethu. So uzophuma kuyena? Hawu ngizophuma kuyena. Manje umuntu wakho ngizophuma kuyena. Ukusiza. Manje umuntu wakho mangasabona le video le uchaza ukuthi yo Khuleka umama uzo-understand umama. Uyazi naye uyazi. uSinenhlanhla azi ngimisa esibhedlela nje izinsukwini ezidlule. Bengitshela ukuthi akazizwa kahle. Oh shoot bemithi. Shoot. Yazi ngize ngakhipha imoto yababa engavumanga. Habe. Ngamhamba. Hayibo. Shothi mina isilimo. Hayi, kuhleka. Uphuma esibhedlela naye. Uthe kumina akazizwa kahle. Ngaze ngibona ukuthi ngimise esibhedlela ngoba nami bengithanda ube umuntu wami. Njengoba sekusukela namhlanje ke ngasasiyena umuntu wami. Esezoqhubeka nawe. ngiyabanga ukuthi uchaze ukuthi usuzophuma kuyena kusukela namhlanje because vele into akade ekubizela yona le ukuthi azi ukuthi ithini into yenu. So mawusho kanjalo siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje futhi nanokuthi ufikile wasinikeza isikhathi sakho ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi umkhululekise kodwa. Ngibukele bekhaya sikhetha ukuthi sigcine la esimanga sokuthi ubhuti uvele wachazwa egcineni nakhona esesho ukuthi hayi uzophuma kuSine ngowanakho useyazi ukuthi ukhulelwe ingane kabhuti ngala. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye.
Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhudi osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thola sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062-219-7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi, Magumba nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.